umsebenzi wami mina ngizokumela lokho kuze kube sekufeni ukuthi ngenze lento ukuthi ngilongifundisa abantu ngale ncwadi le. Noma ngabe kufika muphi umuntu ngiyombuza ngale ncwadi le uma ekhuluma into ephambene nale ncwadi le yomthetho. Akekho futhi kunina abantu ongangitshela ukuthi fanele ngishumayele kanjani ngoba ivangeli ngiyakutshela anginikwanga wena. Wena uzoba isikhubekiso phambi komsebenzi kaNkulunkulu ngokuba ungizela ngemizwa nangenyama. Ingakho unaka mina ufuna ukungicontrola, ungitshela ungilawula ukuthi akwenziwa kanje. Ngilandela iBhayibheli nje. Ngilandela iBhayibheli. Why unenkinga wena mekuthi iBhayibheli uyalazi? Wazixaka ngami iBhayibheli phambi kwakho. Ingokuba awunamathele njengoba incwadi iyala uJoshua. Ithi le ncwadi yomthetho, le ncwadi lemzalwane iyona kumele uhlale kuyona ukuze lalela. Yabona mengizoshumayela. Ngizokutshela